Ma Nazaretha sizoba nenkonzo yesibili ngo-6 yesidlo isimayo ke izophela mhlambe ngo-7 ngesizathu sezinto zokuhamba ukuthi abantu bakwazi ukuthi bagibele. Uma kuyinkonzo ke esimayo cishe sangayenzi yenziwe mhlambe ngomhla ka-10 kanje kuJuly noma phakathi ke njengoba sizoyenza namhlanje, kodwa ayenziwa uma sekuvalwe inhlangano. Ngaba iviki lokuqala noma iviki lesibili ungena umhlangano kaJuly. Ngiyazi ke ukuthi anilindanga. Ake silindeke siyeke isinkwa. Ake siyeke isinkwa. Njengoba sophiwa isidlo ke namhlanje ngoba ngiyazi khona malindile khona bangalina siqale phansi. Njengoba sophiwa isidlo inkosi yasithethelela. Angazi noma niyezwe. Inkosi yasithethelela emva kwesidlo ke namhlanje asilinde. Ma Nazaretha angizenzeli lesi simayo sanamhlanje. Khona okuzokwenzeka ezimpilweni zethu ngalesi simayo. Njengoba ngithi bengingasenza ngisho kupheleni kwenyanga kodwa abangithumile bathi asiphuthume. Kusho ukuthi besingasenze kupheleni kwenyanga bese soba siholile siqashe ihholo kodwa sizosenzela la ethempelini. Ngicabanga ukuthi uyabona ukuthi kujaheke kangakanani. Akukona okwami bengizokuhlela kahle bengingakwenza kupheleni kwenyanga kube nenkonzo ubusuku bonke kodwa kuyaphuthuma. Ingakho sizoba namhlanje emva kwenkonzo yeSabatha. Ngizocela ukungabi mningi ke namhlanje angishumayeli. Ngiyajova ngizolapha abagulayo abalusizi. Uyazi injalo lenyanga inyanga yobusika nje inosizi. Mawuzuma uthi ndoda icabanga usizi layo. Ngizolapha usizi ke ngizojova abagulayo abanosizi abaphelelwa ithemba. Ngizolwa nabo ke ngizocela isihlabelelo. Ngizocela isihlabelelo samashumi ayisishiyagalombili nesishiyagalombili. 88 Yizanini zizweno kesiye phami ni siyogcotshwa Yamafu Soyana Soya Na Soyana Soya Soyana Soyana Soya
izizwe zingwaba konza yo asihambe welakho zisiye uphameni soyana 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 Nazaretha lapha enkolweni ake zama ukukhuthala manje siyeke kuba nobuthongo bokuvilapha esikuwona ngizodedela amadayimani uyawazi amadayimani kusho ukuthi izandla zonke ngabe ezenkosazana angabe ezikamama angabe ezomntwana ngisho ukuthi ngizobusisa ngize ngibusise ngisho ingane engakazalwa ngoba ngilungiselela manje ohlelweni lasezulwini lokuthi kuphuma umphongolo wezivumelwano umphongolo wezivumelwano eManazaretha wagcina ukubonakala kuleli bandla ngo-1939 awuphindanga wabonakala ingakho ngithi kulo July abantu bazoba nayo yonke into abayifunayo ingakho namhlanje ngizoba nginipha isidlo salo July angizothumela umfundisi uthi hayi umfundisi ozonipha isimali cha yimina umholi ngizoba nemisebenzi eminingi eManazaretha ngoba njengoba ngikhuluma ngokuhlangana kwebandla nje ngiyezwe emzimbeni wami ukuthi ibandla lizohlangana ingakho sengiqala ngikhuluma ngendaba yomphongolo wezivumelwano inkosi yasekuphakameni yawufihla yakhuluma konke okuzokwenzeka inkosi ilana ngikhuleleke kwabamkanyezi mina kwasi babamkanyezi uyinkosana yenkosi ilana enganginethemba ke lokuthi kuzothi makufika lesi sikhathi sokuthi umphongolo wezivumelwano uphume uyobe khona washiya umntakaNhliziyo kodwa into engiyaziyo ngabantu bakaShemba bahambi abafi laba bantu
ngizonixoxela into eningayazi. Khona abantu abafayo, abantu kaShembe abafa. Ngikusho ngobufakazi kade ngilalele umnewethu umduduzi kwenye ikhasethe eShumayela. Ngisho ukukhuluma nje uThungo loNkosazana. Manje aphinda shintsha futhi abe inyanga yezulu. Uthi usathi inyanga yezulu umuzwe seyilanga. Ngiphinde ngilalele futhi babuvela naye ngokunjalo. Uthi usathi usamlalele aphinda shintshe umuzwe sewuThungo loNkosazana. Ubona ukuthi labantu abafi. Manje abafundisi bebandla laseNazaretha asizobaphuca ikhundla njengoba sizohlanganisa ibandla. Cha. Kusukela emandulo njengoba ngisho nje ngithi siyasho isihlabelelo sithi inyama yami size yahloba kwasikhombisa. Kusho isihlabelelo. Kunamuhla iyasina emagqumeni Thimba Phakama Vukile Duduzi Sizwe Uvela Mtsingizi khona omunye oshodayo 7 yazi bani. Ake ngibaleke kubafundisa sebenenkonzo. Uxaba Shelembe balomunye umpanza angazi balomunye baningi. Kodwa into engibuka kubona bakaShembe lapha. Ngathi sibaningi thina. Mangibala ngithi unyazi wezulu, imsebelanga, incoyi, indonza yokusa, makhula kancane, uNtsingisi, sibaningi. Manje iyangijabulisa lento engikhulumayo kuJuly. Umphongolo wezivumelwano waleli bandla angikhulumi ngezitsha. Lezi eziphatha imali yenhlangakazi. Angikhulumi ngezitsha la, ngikhuluma ngomphongolo wezivumelwano. Inkosi yasekuphakameni ilanga eyawufihla ngoba wawuzobulala abantu. Yakhuluma konke inkosi, yathi sizokona. Lizohlukana ibandla phakathi. Kuzoba khona oShembe abaningi. Khona ngisho abafika bakomba intaba ngempela ibhekele sibabonile. Ingane zami noyingcolisa maNazaretha. Uyothi mawubuya uyothwalwa ngabaLevi. AbaLevi yingane zakwaShembe. Angeke uthwalwe umphongolo wezivumelwane abefundisi. Uzobashisa. Ithi inkosi yasekuphakameni wona uyofika uqede zonke izifo ezoba sezikhona ngaleso sikhathi emhlabeni. Kuyophela icancer, kuyophela igciwane le-HIV. Ungakubala konke kuba kukho. Kusho ukuthi abantu ngeke baphinde bayolanda amaphilisi ezibhedlela. Ngaleyo langa uyophuma ngalo. Kodwa uyobuholwa inkosi yasekuphakameni eyodwa. Awayoba maningi. Leyo bihamba noShembe abayithina. Manje akekho umuntu ozoluza ukukhonza inkosi yakhe makuhlangana leli bandla.
kuzophela isikhundla sakho kodwa kubalekile kumele kuphume umphongolo wezivumelwano. Inkosi yasekuphakameni yawufihla yathi kuyokhishwa inkosi yasekuphakameni. Akhona-ke amakhosi yasekuphakameni ngiwabalile. Ngibalile inqoyinqoyi ikhona, ngimbalile umnewethu uMduduzi ukhona, usebuhleni, nami ngikhona ngiseGoli indonsa yakusi. Lozo ukhipha kumphongolo wezivumelwane ithi inkosi yasekuphakameni ilanga wayekhona nginobaba ngisekela umhlaba usathambile. Kusho ukuthi abantu babengawabibikho. Uyena-ke ozokhipha umphongolo wezivumelwane owayekhona. Kusho njalo baba, nginobaba ngisekela umhlaba usathambile. Kusho ukuthi kubo bonke labo shemba bakhona lozo ukhipha wayekhona umuntu engakabibikho, nezihlahla zingakabibikho, mudala. Ukhipha kwakhe umphongolo wezivumelwano kumele kulunge phela. Isho njalo kaMayisa njengoba isitshela namhlanje ukuthi wagcina ukubonakala ekuphakameni ngo-1939. Cabanga ukuthi bayakwazi ombongeni lokho abaseGinyezini kuBhutisizwe, ngoba into besikhuluma njalo noBaba uNkanyezi leyo, ngisahlala kwaSika Baba uNkanyezi umakhula kancane. Cabanga ukuthi abasebuhleni abafundisi abadala ababekhona ngesikhathi sikababa bayakwazi ukukhuluma ngokukhulumayo ukuthi inkosi yawufihla umphongolo wezivumelwano. Manje kusho ukuthi le nkampani yama-ARVs wale phesheya ikhensa le ekuthiwa ibulala ubaba wami uThungo lenkosazana. Nakhona sizwa njalo sesitshelwa amajaji ngenkosi yakwaShembe ukuthi yabulawa ikhensa. Asazi sizwe emaphepheni. Uma uphuma izophe ubani ongafuni kuphume kuphela ikhensa emhlabeni? Ubani ongafuni igciwane lengcwaba elibulala izingane zethu? Manje lozo khipha umphongolo wezivumelwano owawaShembe kodwa wayekhona umhlaba usathambile. Wayekhona bungabikho lobukhosi obangwayo nama wayekhona zingekho ihlahla. So njalo baba uthi uyokhipha ulolo kuyophela izifo emhlabeni, abantu bayosinda, abantu kuyophila ngisho odokotela. Kusho ukuthi kuyovalwa ibhedlela. Angani uShembe uNkulunkulu phela, maye uNkulunkulu lithuswa yini mangithi ibhedlela ziyovalwa ngalelo langa? Ikhona-ke thina esikulindile, silindele sakuthenjiswayo ngaloku kukholwa ukuthi kuyoba khona oShembe abaningi, ibandla liyohlukana, siyophuma ekuphakameni, siyongcolisa umuzi, kodwa yena uyobuya siqoqe. Lisho njalo ihubo likaMahile, ingungu Mahlombe.
unoqalaza abantu bamlingele. Ubaba wethu mayikhuluma esabatheni wonke umuntu athi inkosi beyishokile, inkosi beyishokile. Khuluma ngelanga phuma Sikothe nabalothala abahangula. Engithole namhlanje ukuthi ngo-1976 ubaba ehamba ibandla laselu 4.6 million. 4.6 million ehamba ubaba. Kunezimali ezindonza njengoba kuphela 40 years kababa ehambile ekumele ziphume ubaba eyibhalela ukuthi zifundise izingane zamaNazaretha. Kunemali nje izingane zamaNazaretha ehleli baba eyishela izingane zamaNazaretha. Kunemali yabafelokazi ehleli phakathi kwemali ka14 nemali ka23 nemali ka25. Manje ubani ngempela ongalokho ethi lingahlangani ibandla kube kunabantu abangaka okumele ngabe bayafundiswa. Kunemali yabafelokazi bawayibeka imali yabafelokazi. Mangabe ungasena ndoda baba babekelela abo bantu imali yabo okumele bayithole bakhe imizi balime. Konke lokho phela koqaqwa umuholo yedwa lo simlindile. Lo simlindile. maNazaretha akazange aphile nabantu. Uzosixoxela ukuthi imaphi amakhono amanye ngoba uyawazi yena la ubeke khona umphongolo ngoba wawubeka noyise. Izinto zasezulwini ziyafihlwa. Kodwa kumele ngikhulume lokhu ngoba ibandla selizohlangana. Lo kumele akhiphe umphongolo wezivumelwane. Usibhekile manje. Angisho ukuthi usefile, ngithi kodwa usibhekile. Uyasibona. Njengoba ngishumayela nje uyangibona. Nabaletha bezinhlu yababona. Nabasebuhleni uyababona. Futhi nabo bayazi enhlizweni zabo ukuthi uyababona. NamaNazaretha nje asemathempeleni onke ukhona lokho ukuthi khona ihleli babonayo. Zithi insizwa zalithe ekuphakameni obabuma naye kuhlukana ibandla sesihlupheke ebuhleni. Sihlupheke ebuhleni ayindaba okudlala ngasekho ukuthi abakwashembe insizwa sezisibukela phansi uthi babuma naye uma leli ibandla ushemba liqala ngamanga liyophela ngamanga. Kepha uma ushemba liqala ngeqiniso kugcina iqiniso. Qiniso linjalo ke maNazaretha. Uma wena uthandaza ukuthi leli bandla ngelihlangana mina ngingakutshela wena kuyi kodwa kakhulu manje imali ya kodwa ukhiphe nasebhenki ngoba soyilanda ebhenki. Khiphe ebhenki uthola isikhwama la uzoyifihla khona. Thengina amasudu amaningi ngoba umnikazi wesihlalo useseduze. Thenga neyimoto zonke nezaphesheya ngoba yena mangicabanga ngizomhlelela indlela angiboni ihamba ngalezi imoto lezi. Hayi hamba amabhanoyilo futhi mfundisi zomfaka emotweni. Hayi ngiyangikholwa uzohamba ngamabhanoyi. Thenga zonke imoto. Ngeke inkosi ngeke inkosi ihlupheka kakhulu. Hlupheka kakhulu inkosi angisayifuni nje emotweni. Awu wawubona umsebenzi kayisho omkhulu udliwe abanumzana
uSibampungu ubhekile sukela ngo-76 hayi kuzolunga hayi lutho uzolunga hayi lutho hawu manje inselelo ikhona phela kuba bonke oshembe ukuthi abahlangane kuze kuphila abantu sihlabelelo sesikhombisa Silthethiwe ithethiwe iqala emhlabeni wonke awusilthethiwe ithethiwe iqala himsa abelonke phumulani ngithokoze ninabantu bantu bakhe phumulani ngithokoze nina leli bandla liyoholwa uShembe kuphela uyomfundisa umpanza yowagqoka imjiva yakho uzukhathale mfana shayina lokakhokho baba kwaShembe thina zalwa unhliziyo ayikho into yosixabanisa abafowethu sizohlangana nabo bantu bakwaShembe banenhliziyo ezinhle futhi asibonisi sihlukaniswa abantu sizohlangana nomnewethu umduduzi ebuhleni ngomoya oyingcwele ungakhathazeki futhi ungazibuza ukuthi sohlangana kanjani lushilo uthingo lonkosazana lwathi saba kanhliziyo saba kamayekisa saba kamzazela sinto ongekwenze lutho into ozilahle sokwenza usiko lwakwethu lakwaShembe lokuhlangana sohlangana nomnethu uvukile sizohlangana khuleka njoba umphokolo ozivulana phela okhishwa yithi bakwaShembe hayi umfundisi ngizama ukumtshela umfundisi umpanza noXaba Dr X noShelembe lo mbonke nje laba abebecabanga ukuthi abajabulayo ngokuthi kuqatshene kaShembe asiqabene ke manje okomphokolo ozivumelwano uzokhishwa yithi uzothwalwa yithi wena mfundisi uyathanda awuthandi uzohamba ngemuva akukho ukuthi ngoba phela uzosha nje into ezokwenzeka bandla lizohlangana sophila futhi siphilisane leli leku lokuthi uyezwa ukuthi inkonzo yasekuseni ebuhleni phethwe uPhakama tuyasemini khona futhi ebuhleni iphethwe ngizebelelana bese uthini ntambama kuthiwa iphethwe unyazi lwezulu bese wenze njani baleka into ezokwenzeka tuyasemini iphethwe incoyinco yasekuphakame uzokwenza uyenze njani usithola sihamba sonke sisemkhumbini sitetemuka singoShembe kukhona inyazi lwezulu kukhona indonsa yokusa kukhona imsebelanga kukhona incoyinco uzokwenza njani zobaleka uzothini uzothi oShembe abahlangene hayi siyahamba thina hey ngoba kuzokwenzeka kune technology manje
awuboni ukuzokwenzeka wena ucabanga ukuthi ngiyakwenzeke uthi ubaba mkhulu umqali wendlela ngendaba yangeqoqela ugogo wami uMadlamini uthi ubaba mkhulu umqali wendlela uthi ngiye ngahlala ngalinda kulinda umqali wendlela uthi ngilinde umuntu ozohola leli sonto ngiye ngahlala ngalinda ngilinde umuntu ozohola leli sonto bathi umqali wendlela wabiza abefundisi bakhe bonke wabiza umfundisi uMnqayi umfundisi uMzobe uMlangeni noShelembe wayekhona bafundisa abadala noMngoma ubaba mkhulu wabe sebeka isitulo kanje phambi wathi Nkosi Jehova ngicela ungikhombele umuntu ozohola ibandla kulabo abafundisi bami uNkulunkulu akazafika Jehova akazamphendula ngoba kwayena ubaba mkhulu wayengafuni ukuthi kube yithi esihola isonto cha wayengazange akucabanga ukuthi leli sonto liyoholwa izingane zakhe ingakho umkhulu omncane nje wayenamabhasi ewuthishela lapha eLukhuzeni oHlange cabanga ukuthi uyefundisa umntwana wakaPhindangene inyanga yezulu lapho oHlange ilanga lamalanga lalo principal Adams babengekho esontweni labantwana engikhuluma ngabo obabona beyithi namhlanje angithi ngishilo ngathi uma ngiqala lenkonzo ngithe mangithi ngibuka ivideo ngabona yona inkosi yasebuhleni iwuthi ngolonkosazana unyazi lwezulu lapho lobo bomkhulu ngilibhekile manje ngakutshela futhi mangiqala lenkonzo ukuthi abantu bakwaShemba bafi ngifuna uzwe ukuthi ngisho ngani bese wazike yona mawumfundisi ukuthi njengoba umfundisi umpanza nje uzofa thina sifi uzokuchazela ngani manje uzofa mpanza egcineni uzogezwa umfundisi le ezulwini ongumngoma ngaphambi kokuthi uze kimi mina Shembe usazoyogezwa womunye umfundisi kuyima uza kimi manje angazi ukuthi impanzi ucabanga kanjani uma ucabanga ukuthi uShembe angazi ukuthi ucabanga kanjani uma ucabanga ukuthi uneNew Nazareth Baptist Church uthini ngomgidi uthini ngeintombi maziye entande ezubulweni uthini ngemvunulo kababa uthini ngobaba mpanzi uthini ngobhoko ngoba nje sihlukane kancane nje umpanzi usejabulile ziphumile izingelosi hona lohlangana leli bandla thanda ungathandi ziphumile izingelosi hona umhlaba nanti enye ingelo iphuma empumalanga nansi enye ingeluse iphuma
eMpumalanga. Uthi ugogo wami uMadlamini, intombi yakwaDlamini Dlamini engolweni, ayizalwe indoda ebhinqa gogo wami uMadlamini. Engixoxa le ndaba gogo wami uhamba ke nokhokho babamkhulu uMqalwendlela. Uthi ugogo wathi babamkhulu abafundisi begcwele belindile ukuthi ubani ozohola isonto, bathi wathatha isithongwane babamkhulu walala umprofeti uIsaya uMqalwendlela. Funa abafowethu bayazi le ntshumayelo ngoba hlezi mhlambe sengiyayibhimbisa khona abadala abayichaza kahle. Ukuba umakho sonke nje uyichaza njengoba ngiyichaza. Ngiyacabanga ukuthi kubabuvela bakamkhulu. Bantwana basekuphameni bathelela ukhokho uMqalwendlela elele eManazaretha engazaliswe yini abafundisi begcwele elinda umoya wasezulwini ozokhomba ukuthi ubani kubafundisi ozohola ibandla. Ngitshela ukuthi wabe sewufika umoya, wezwa izwi lithi Mashembe, lele lalikhuluma naye inhlangakazi. Lathi izwi, we Mashembe, uyazi yini ukuthi ngaqala nini ukubusisa? Ngigeza inkalo bokhokho bakho kuze kuvele umuntu onjengawe. Mashembe, uyazi yini kusho izwi lisho kukhokho wami uIsaya, uyazi yini ukuthi ngaqala nini ukubusisa? Ngigeza inkalo bokhokho bakho kuze kuvele umuntu onjengawe. Wathi sathi babamkhulu, hayi inkosi, lathi izwi Mashembe, hamba uyofuna inkosi. Inkosi iseyinganeni zakho. Uthi wathi phaphama babamkhulu wabona izingane zaMashembe yilokho ayihleli. Uthi babamkhulu wahlala uShembe, wahamba uShembe, wahlala uShembe kwaze washona ezulwini. Ingakho nesihlabelelo sisho sithi inyama yami ikhathele sesikhumbuzo. Vusa omunye endlini yami, hawu Nkosi yami, angisasho isihlabelelo. Ahola abantu bakho. Asikhulumi ngompanza. Kodwa umpanza angimazi ukuthi ucabangani. Asikhulumi ngoCaba. Umuntu bacabangana ngoba nje kwaShembe hayi nokuthi sixabene kune misunderstanding. Asixabene ulikholithi ngesilungu. We've got a misunderstanding. Angaze ngixabane mina nomnewethu uMduduzi. Noba vela nginayisho ukuthi akaze axabane nengane yakhe uMduduzi. Umntwana wakhe manje ngasihlalisa nje one night kube yimi uMduduzi uvukile ubabuvela nisivalile endlini. Mhlawumbe ngesiphinde siphume. Ngendlela esizwana ngayo. Mhlawumbe ngathi phumani bonhlanzi sithi haya ho man saxoxa. Mhlawumbe singaxoxa amaviki. Ngalokho anilethi cold drink nje nini. Oh okay, lethani Fanta, orange. Hawu onhlanzi besithi baxabene hayi asikaze nje sicabane. Angaze ngixabane nomnewethu wasebuhleni uMduduzi, ngisho sisebancane nje besihloniphana. Noba babethu abakaze baxabane. Yile madoda ayibiza ngabafundisi aseduze kwethu. Nalaba shumayela baseduze kwethu, nalaba vangeli, nalamaphoyisa. Athi hayi uNkosana Phakama akakufuni inhlanzi ngoba wenze njani. Ubalo ngafuni umfowabo. Ngoba bayasihlukanisa kuze bacabanga ukuthi bazohola ibandla. Qiphi. Ngeke ukwenzeke. Nali nibonile nothi
kungenzeka ngempela ngizoyisho le nto angifuni uqamba amanga futhi ngingcono ekhaya nginelungelo lokukhuluma uphakama nje wayedala vele wayikhuluma kungenzeka ukuthi uthule lokhosazana lwabeka amakhosi amabili ngiyatshela kungenzeka futhi kwakukuhle ukuthi angeke ngithi uthole lokhosazana limbekanga umnethu umdudu lambeka noba vele lambeka lo babekela bona labo ukuthi makwenzeka kufowedwa umunye aphile manje inkingi kephi ngoba liyalibona ukuthi nazi imambana la zicuthile ingakho lwabeka ubela umnewethu umduduzi lapho kuzophinde kuphatheni kwenzeke kanjani incwadi ibhalwe ithi vela Shembe kusho ukuthi ngempela leli bandla leholo uShembe kuphela ungathi mawuthi uzobulala incoyi lapha ekuphakameni nini nisekuphakameni futhi ngabe sengimkhohliweni nale phakameni mawuthi uzobulala incoyi wazi ukuthi sikhona nawe uthi uyahamba uthi uyezwe enkantolo ithi incwadi kubhala uphakama nami la igoli ngobhala omunye futhi wakithi ngoba kushiwo kwathiwa webafundisi nisilandele nje ngeke siniccobe niyangizwa ngithini ni right lapho cha nibahle kabi ngoba ngithi ngeke iphele u7 years libandla lingahlangananga ngikhuluma ngokumatheka inayo ngithi ngixoxela indaba ukuthi kulo July lo esikole nje bangiphisile ngivula ikhiye manje zokucela kwenu weManazareth ngizonipha ingcebo kulo July bonke ngizoqaqa kulo July kusho ukuthi okhokho benu konke abakaniphe kona okuyibusi ezandleni zenu ngizonikeza kona ngoba ngizoba busy kakhulu njengoba ngizikalela u7 years nje angizoba mningi 7 years into yamanje eManazareth njengoba ngithi leli bandla kumele lihlangane ngizoba busy kakhulu njengoba ngithi kumele kuphume umphongolo wezivumelwane nje samele ngiyele egilezini sazobuyela ebuhleni sazobuyela ephakameni ngisazolinda ngisazothanda ngizoba busy kakhulu yebo namhlanje njengoba ngipha isidlo mhlawumbe ngiyagcina mhlawumbe ngase ngipha ngaloya yanyaka angazi mhlawumbe nophiwe umfundisi mhlawumbe sabe kodwa saphiwa inkosi basho njalo mama kodwa kuyasipha inkosi kodwa bangeke baye njalo basephiwa umfundisi kodwa mabonayo la base kumfundisi opha abantu isidlo hayi sasithole inkosini kwanele vele kuba kwanele ubaleke uhambe pho isidlo uhamba wopho indoda ongayazi isidlo umnene nokubona amanazareth athi abhabhathisiwe ubhabhathiswe kanjani ungabhabhathiswanga isandla sengane kaShembe ngoba ngisho inkosi ilanga yayibabhabhathisa abantu ekuphakameni awuboni ngani ukuthi kumele uze ngikubhabhathise iyo waza ukubhabhathise ngiyabhabhathisa ngoDisemba 11 December 11 kulo nyaka ngithi December 11 ngiyabhabhathisa uma uyiNazareth untshontshe lapha ethempeleni lakho uze la kimi kufake emanzini mayibona inkosi yasekuphakameni Manazareth nginibambele isikhathi ngicabanga ukuthi nizwile ukuthi njengoba nginiphe isidlo futhi wonke umuntu nomuntu ophethe izwi uyeza ukuthi khona izwi elikhulumayo khona izwi elizwakalayo khona ilizwi elikhulumayo njengoba ngisho nje ngithi umphongolo wezivumelwano silungiselela ukuthi uphume ibandla lihlangane ukuthi izohlangana kanjani akuhlangani nawe eNazareth okwakwaShembe sizokulungisa ngendlela yemayekisa onhliziyo osokhabuzela ngimtshelile kulamaviki adlule ngathi imithi yamaNazareth lawa becabanga ukuthi ayinyanga sengitholile ukuthi hayi sasinenyanga lokho umzazela kusho ukuthi makoni makwathakatho oShembe waphendula ibhodwe ukuthi singazwana hayi simbuyisile umzazela
hayi umuthi ka wengadlali emthini usho ukuthi mawukhona iNazaretha ilehleni elishaya imbiza yayo ukuthi hayi ngeke sizwane hayi alikhohlwe manje solithumela umzazela wayengayilahlanga ikhwama zakhe ngangithi uyilahlile kanti ayihlele etsheni kusho ukuthi lapha le kwaceza la yakhe khona wayengenayo ikhwama umzazela wakuyitshe netshe manje alikhupheki itshe lilahleke vele ngakhona lapha etsheni ngavusa amakhathakhatha hawu kwalunga uyaphupha imithi yabathakathi bebejabulela ukubona ingenza kaShembe ikhwephana ngeke kusenzeka noma sizoya enkantolo nje babivele enkantolo nje nomduduzi nakhona ngeke kusaliwa sengishilo mayibonga inkosi asekuphameni Inkosi nibusiseke nizwile ngithe ngivula amasango uJuly wonke koze kuvola umhlangano Hlayisuthi khuthalani ke inkosi yanibusisa manje iqalazana amathuba emsebenzi nilobole nishade ngifuna ukushadisa manje ngigugile mayibonga inkosi asekuphameni umsebenzi wami mningi maNazaretha ngicabanga ukuthi bengizojova nje nokuthi nazi ukuthi izifo lezi eziniphethe ningabe nisafa manje sizophela njengoba ngikhuluma ngokuthi inkosi seduze kuzophuma umphongolo wezivumelwano ngoba ukufika kwenkosi thina silindele inkosi kuphela ukufika kwenkosi noma ukufika kaJesu ngeke ngizwe abazalwane bahlabelele kodwa ubeze ukuthi ukuhlabela kwakhe bathi useseduze kodwa ungazi ukuthi bathi useduze ke kodwa bathi useseduze Nkosi buzo ukuphama kwenhlangano